you. Sanibonani, igama lami nguNompumelelo, inkosazane yompele. Hayi bo, ngicabanga ukuthi umholi usekhulume yonke into. Ngicabanga ukuthi umholi usekhulume yonke into bakithi. Ayikho into engizoyisho nje njengoba umholi esho ukuthi emphasis was on education. So I think the ball dropped lapho. But nje, we are trying you. Yabona, just that nje kunebugebengu obuningi, into eziningi nje sezi too much kodwa siyathemba ukuthi i-youth uma ihlala enkosini maybe uNkulunkulu uzomkhuleka uNkulunkulu ngisho uzomkhuleka youth. So we are hopeful. Ithemba nje sinalo. Listen, sifuna ukukhuluma konke. All I can say, leke lathi ngelanga babenqoba ngalo izwi empini. Even the students then 50 years back bebahlangana into a temple bekushunyayela ukudunyeswa bese egcineni kwakho konke bebazothi inkosi sikelele eAfrika makube njalo because they believe ukuthi uNkulunkulu uzwe umthandazo yazo. We can still do that now and I think life matters.